Kodwa izolo bazalwane bekulilanga elinjani izolo kwabaziyo abalandela umhlaba. Bekulilanga elinjani bafowethu izolo. Bekuyi-Valentine's Day yakithi. La emandleni-ke savumelana ukuthi uma kunama-holiday noma kuney'nsuku zezinto ey'thize ezenzekayo emhlabeni, sizothatha that part siyilethe emandleni sizofundisa ukuthi kushodo. Isekhona abathandekayo. So namhla-ke sifuna ukukhuluma ngalo uthando. Sikhulume ngani bazalwane? Ya, ngoba abanye bathi banothando kanti bane-fake. Ngalesikhathi se-Valentine. Abanye bantshontsha abanye abantu babantu. Bathi bayokwenza i-Valentine. Kanti kuntshontshwa abantu. Yakwazi ukuntshontshwa? Abanye bathi baya ku-Valentine. Kanti vele bathola ithuba lokulimala empilweni. Kudestroye impilo yabo. Ilimale mentally, physically, spiritual. Ngenxa yezinto azozithola ngosuku lwe-Valentine. Because yena uyitshela ukuthi ilanga le-Valentine, ilanga le-Valentine. Angeke ngichazeke ukuba Mathenjwa wayichaza last year. Le ndaba yokuthi uValentine usuka kuphi. Isekhona bazalwane. Ngiyacela bazalwane ngokuvama ukuyinaka lezinto nezibambe eziningi izinto ezenziwa la ngaphandle. Ezinye zibukeka zizinhle kodwa sinemthelela yabo emibi. Libonana bazalwane, libonza njani? Yes. So sithi-ke thina sizokhuluma ne-true love. True love is a sacrificial, not selfish. Alibonga manakosi. True love is sacrificial, not selfish. Uthando lweqiniso lulokuzidela kulo abukho ubugovu, akukho ukuncishana, akukho ukudlalana. Uthando lweqiniso igama lenkosi alibonga. Namhla-ke bazalwane ngifisa ukuthi sikhulumele phezu kwaleso sihloko nje. Sikhulume le ndaba le. Sikhulume, ngiyabona mina la kuma social media, ngiyabona lapha kuma networks. Ngiyabona abantu ukuthi cha ibenza ungathi bayathandana abanye. Kanti lutho nje bayasiyena. Abanye ubona ukuthi cha bayathandana impela labantu la. Cha bayathandana impela. Abanye ubona ukuthi cha ithuba nje lomdlalo okhona. Ukuyigame. Thina lapha bazalwane sikhuluma nge-true love. True what bazalwane? Love. True love is sacrificial. Not what? Selfish. Uthando lweqiniso lukuzidela. Uzidele ngomunye. Uzidele ngomuntu ofisa ukuthi abe ngcono kunawe. Uzidele ngomuntu ofisa ukuthi abamba amathuba kakhulu kunawe. Uzidele ngokuthi omunye umuntu abe phambili kakhulu kunawe. Uthando ke lolo thando lolo alunabo ubugovu, luvulelekile, luyamangalisa. Alibonga igama lenkosi. Uma sifundizwe lenkosi lesitshela ukuthi lo thando lolu lokuzidela sikubonaphi, kuvelaphi, luqhamuka, luyini, lusho. Oh my God. Woza lapha ndikazi. Woza mzukulu. Woza angel. Sokubiza ngegama likaNkulunkulu. Hallelujah. Mangithi kule ngane yami le I love you sisi.
You see, yabona umuntu mawuthi uyamthanda uthola amandla okuzwa ukuthi nami ngiyathanda. Nikona abathandekayo, because lento lena ayisilula lento ukutshela umuntu ukuthi I love you. Naye athi I love you too. Manje abantu bezweke bese bathatha umazuthi ungahamba. Bese bathatha umazuthi mawuthi I love you usho into Yesu. Because lento ukuthi ngiyakuthanda ya-interpreteka kabi kubantu, yavela kabi. Yavela kumazuthi abantu abathandanayo asebatshengisa ukuthi bona bezwa izinto ezithize zokuthi ngathi ngiyakuthanda mana, athi naye yami ngiyakuthanda. Ukutshela nje ingane yakho ukuthi my daughter I love you, lento lena ingumuthi, iyaphilisa, iyelapha umntwana wakho. Kuneyingane ezingazi ukuthi ziyathandwa, ziyoze zizwe mhla zitshelwa ngabafana ngaphandle. Izinto nawo kunekhabinethe emhlabeni bacela nini solungiswa umzali uyehluleka ukuthatha initiative yokuthi atshele ingane yayo I love you my daughter, I love you my son. Ithi mhla itshelwa ngumfana lapha ngaphandle kwangathi leyisiko yini lento leyimpapha yini lo impilo iqala manje ungazi ukuthi yakubani igama leli futhi ngabe ilizwe kuphi ekhaya, yaphindeliswa kuphi enkonzweni. Nikhona abazalwane bese kodwa ingane ithole ukuthi hayi le gama ethi I love you lisho opposite sex. Did you get me? Niyangizwa abazalwane? Baby no, igama ethi I love you alisho opposite sex. Nikhona abazalwane? Lisho into oyinikeza ithemba lalingekho khona. Lisho into ovusa ithemba lalingabonakali khona. Lento yothando iqala lapho. Lento ifana nehaba. Abantu abasabe ihaba. Ngizothi ngiyamhamba umuntu bamvuse usathana. Because ihaba abantu banementality ukuthi hayi le happy le nomkhuba kaSathana. Because they don't understand what does the love mean so. Emahadi bazalwana hlukene igama eziwu-4. Kunehug lesima kanje okuthiwa i-friendship love, hug. Khona bazalwane. Kukhona abantu abangazi nje ukuthi bese ubaba wami nokuyakho bangihaga ngithengisa uthando. Umama wami ukangihaga ngithengisa akhambe ngeke so ngeke so amale mama wami. Kanti lento lena bazalwane yothando ye-friendship ibuilda something lenza ukuthi umuntu angakwethemba. Kube nehug eqhamuka ngemuva kaSo. That hug itshengisa ukuthi ngine-protection kulo muntu. Kube sekuba nehug-ke very deep. Abanye abantu umbuka kancane usuyahamba. Eso that hug isho ukuthi kudala nakugcina. Hayi lento lena niyicabangayo. Mfundisi kanje. Okwamaka kanje. Namhla utholeke. Ubabona bazabathatha. Lapha lisho kudala thina Nkosi yami ubuyaphi? I miss you Nkosi yami, my friend, my sister, my brother. Abanosakhala baze bathandana basicela amathi bona hayi uyaphi kaSathane. Ihadi yokugcina-ke ngilele ningayazi-ke nine
ebhedayo-ke kodwa kulabo engabhedi kubo i-right abasemthethweni ilethi uma sebabukene-ke abantu benza nje baphinde babukane benza nje baphinde babukane benza nje that's one-ke seyinzima amadlala phasi ngena nimshayele izandla wathelayo nizwile ngokuthi ihambi ihlukane kanjani nizwi so when you do something ehambisana neheart that means isho ukuthi kunothando la but hayi uthando selubonakala luku-relationship yokuthi abantu sebayathandana okay ubani-ke lolo waqala ukwenza uthando olungaka abazalwane Since greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend. The greater love has no other than this, to lay down one life for one's friend. Akukho umuntu onothando olukhulu kunalolu. Ukunikela ngokuphila kwakhe ngenxa yabangane bakhe. Uthando lwazona nolukhulu empilweni ukuthi uma ungumuntu unikele ngokuphila kwakho ngenxa yabanye. John ngiyacela sifunde John 15 verse 13. Ngicela bafundele abazalwane abavamise ukumfundela uma uphanazi noma utshangasa ngazi noma bakhona eleduzane noma bakhona ukuthola kahle ama-mics ukuze bakhona ukufunda kahle. Praise the Lord. Alibonke igama lenkosi. Bazalwane ake siyenze lento yothando, siyiphile lento yothando. Singalindi Valentine's Day. Nezwa bazalwane. Ake siyenze njani lento yothando? Ake siyiphile lento yothando. Yes. Verse 15. John 15, verse 13. Mtiteni. 15, verse 13. 15, verse 13. Nikhona bazalwane akekho umuntu onothando olukhulu kunalokho. Uyazi uma ingane yakho ufuna ifunde esikolweni ungumzali udela konke ngenxa yokuthi you want to contribute the best enganeni yakho ukuze ibe ngcono kunayo. Ukhona umzali othi uma ngabe afundisa ingane yakhe athi ufuna ibe njengaye. Ukhona bazalwane. Kodwa ithini motive yakho uma ufundisa ingane? Ufuna ukuthi ibe ngcono kunabani? Kunawe. Kunami. Ingafiki ibe la khona ifane na. Kodwa yona ayithathe amagatha amabili amathathu awu-4 awu-5 phambili kule yami impilo. Because mina impilo yami ube yayicontributeke kahle kubazali bami. Mhlambe nami ngaba ngikho la ngikhona namuhla. Isakhona bazalwane. So wonke umzali uyathi umntana wami ngifisa abe ngcono kunami. Mina ngiyambonga uNkulunkulu hayi kabi bazalwane kodwa ngey'ngane zami nje general uNkulunkulu angibusise ngazo kungaba za-biological kungaba za-spiritual hayi you do the best bazalwane. La ey'nganeni zethu bazalwane ziya-excela iy'ngane zethu. Sisibonele uma ngathi awubuye uzokhuluma isingisi la can you practice my dear? Not Africans, but the English. Because I've contributed something.
uzokhuluma isingisi. Uzokhuluma isingisi. Awukhuluma isingisi sesikhuluma ukuthandayo, ukhuluma ukuthandayo. Awusipindele. Awugabi, tell awugabi ukhuluma sipindele. Hello. Say hello phela bazalwane. How are you? We are good, Angie. And what about you? I'm great. I'm great. Bazalwane, say bazalwane. Yini umona noma nithi Granny, you speak like this. It's like you. No. Oh, she's like, no, big no. So, Granny, you have contributed a lot, man, to this one. What happened? No, Luthando lusho lo. Uthando akusiyo lento lena bazalwane eyenziwa ngabantu. Uthando luthi mina la ngikhona khona le ngane lena ayihambe ahead mina. Isakwana bazalwane. Hayi lento ukuthi ingane yami ngifuna ingane zami zifane nami. Njengoba mina ngenza ukuthi nazo ngifuna zenze ukuthi angeke zibe nguwinga. Baze basitshele bathi ayisidala leso. Nezami mase zimtshela nje zimtshela kumele athi hayi baba ungathi usasimva kakhulu. Yalo lasikhona khona thina siyagroove, siyamove. So we try to adjust to izinga lethu. And akusilula ukukhopha uye lapho. But ngenxa yokuthi ngifuna kuhamba nabo, ngifuna kuphila nabo, ngifuna kubabona baphumelela, ngifuna kubabona bamawutho. I try with all my best to support them ngendlela le right. Praise the Lord. Ngohlala phansi. Alibonga malenkosi. Uthamba nambazalwane. Yes. So mamu Chamasi ungayifutha le lesingisi kule version yami inye yawo nje. No one than this to lay down one's life for others' friends. Yes, to lay down for others' friends. Uyabona ukuthi mawufuna ukubona ukuthi unalo uthando. Keep at the best of your best. Unikeze umngane wakho. Keep at the best of your best. Unikeze omunye. Okay. Number 2, sithi 1 Corinthians chapter 13 verse 4 and verse 5. Besikhuluma ngatola yothando bazalwane. Uthando ubiza umuntu ukuthi azidele. Sisaya 1 Corinthians chapter 13 verse 4 and verse 5. 1 Corinthians chapter 13 verse 4 and verse 5. Ngifuna ukuzelela bazalwane ukuthi uJesu Kristu lempilo yokuzinikela bazalwane wayinikela kakhulu uNkulunkulu ngoJesu ukulanda umuntu obekalahlekele noNkulunkulu ukuze abuyelane naye. Ikhona bazalwane. Thina nje uthando silubona lapha enkosini yethu Jesu Kristu. Silubona lapha kubambe wethu uNkulunkulu. Mhlabelelo ecilongo levangeli uthi uthando luka Baba lonje olwandleko luba silujulile luyaze kali thando luka Baba uthando luka Baba luze unjemolwandleko uthando lukaBaba, uthando lukaNkulunkulu lubanzi lujulile. Hayi Nkosi yami athi lwafinyelela finyelela
kangakanani. Hallelujah. Because lo muntu uyezwa ukuthi ukhona umuntu owabeka impilo yakhe phasi ukuze yabe impilo iphakame ibe ngcono. Khona umuntu owazehlisa mkhulu kangaka, amkhulu kangaka uJesu, amkhulu kangaka uNkulunkulu wehla wazolanda umuntu emhlabeni, wamlanda ngothando olujulile, ngothando olubanzi, ngothando oluthethelelayo, ngothando olungenamaphupho. uNkulunkulu uyasithanda. Wasithanda ngoJesu. Nanti uthando lweqiniso bazalwane. This is the true love. This one alisiyona fake. Lujulile uthando kaNkulunkulu. Number 2. Sithi ke uthando lukaNkulunkulu lunjani bazalwane? Cela nifundele bazalwane. Akumfundele ngesingisi mama. Yes ma'am, verse 4 na verse 5. Uthi, love is patient. Uthando kokuqala lwenza njani bazalwane? Uthando lwenza njani bazalwane? Luyabekezela. Love is patient. Yabazalwane, umuntu okuthandayo uyabekezelela. Umuntu makanothando nawe uyacathulisa. Uyamuncenga, akakunceneli ububi. Kodwa ucathulisela ukuthi manje ukhona ukubona ukuze nawe ube nelisasa elingcono. Akubekezelele. Abazali banothando bafowethu. Abazali banothando bafowethu. Abazali banothando ey'nganeni zabo. Abazali banothando bazali. Abazali bakhipha the best ey'nganeni zabo, babekezele. Ingane kwesinye isikhathi ibhede ingane. Ibhede ingane. Umzali azame apheshe ngapha, azame akhave ngapha, azame abambe ngapha, alwelele ukuthi ufuna amaneka manje aqede nje grade 12. So yomana aboneke ukuthi wenze kanjani ngaphandle ngoba ujakiswe. Ngoba lelizwe langaphandle bafowethu alisinjengoba ulibona, alisinjengoba ulicabanga. Yazi mina ngibona abantwana abaningi sisibonele ngicela kubesa ngawo sisi. Ngibona abantwana abaningi, cha it's okay ngizokhuluma ngawo nje khona lapha. Abantwana abaningi ngibona bazalwane kunzima kuma-ladies, kunzima kuma-girls, kunzima. But when usisa sakhulelwe, awusuka lokafana lokulo ngathi akusise samukele sisu. Usho ukuthi bekuqala ngami? Usho ukuthi bekuyimi ebengicala? Angithi ngibona msebredesa musa. Awukahle wena. Usho ukudlala. Angithi ngibona lento yothando ukuthi ngalezweni lothando lubonakala lushesha lugijima, kanti lunezitho ezibhedayo, alunokubekezelela. Kuzothi uma sekufika isimo esinzima empilweni yakho, uqala ukukhala usowena. Uqala ukukhala sowunjani? Bathi sekulate. Sekunjani? Aphinde vele umzali onothando. Woza ndodakazi yami bese ngawoza. Aphinde vele umzali onothando. Sekuphetile. Bathi phephisa mama. Phephisa sis. You are beautiful. Umuhle sisi yesho. God knows. Akunendaba uyazi uNkulunkulu. Aphinde big hug sisi. I love you. Akubekezelele umzali. Phetile weluka. I love you, my God. You can make it no matter what. No matter what. Love is patient. Umuthando lubekezelela lukho. Silo leqiniso lothando. Hallelujah. Phela phasi ngani yami ngoba siyashumayela.
Qhubeka mamthangazi. Love is what again? Love is patient, love is kind. Hey bazalwane, uthando lunomusa. Neza bazalwane. Uthando lunjani bazalwane? Bese ingane yakho uthi ipeti. Uyamkhohlwa khona abazali abashayayo. Khona abazali abashayanayo. Kodwa kuthi mhla ingane yakho ipeti, akhathazele ehluleke ukuthi uzothini. Akhathazele because uyayithanda lengane yakho. Kodwa umntwana umuntu usuvela khona lapho umuphi unzima. Umzali aphiphe, umzali akorobhe, umzali ancele. Umzali. Kodwa ingane engaboni, ingane enga-understand, ingane engazi ukuthi uthando luyini. Iphinzibiyele laphaya iyogilizika. Ingane ethi sengibonile akusiko right. Ibulisa itshengise ukuthi ngifuna ukujabulisa abazali bami. Ngifuna ukujabulisa uNkulunkulu. Ngifuna ukuzijabulisa nabo. Sekhona bathandekayo. Qhubeka mama. Love is doing what again? It does not envy. Yes. Alunamona uthando bazalwane. It does not. Mana kancane mama sisiyani. Alunjani bazalwane uthando. Bazalwane alunamona uthando. Uyazi ukuthi uma ngabe umuntu oyingane usubhedile umzali uthi noma kunje mina ngifuna ukwenzela into engcono wena. Bazalwane ngicela ukunishayela izandla ninikeze uNkulunkulu udumo nibekezelele izingane kunzima umasikodumo. Wazi ubuhlungu ubona ezinye izingane ziphumelela, eyakho ingane is-stagnant. This thing is not good at all. Ayisimnandi, ayijabulisi. Because umzali wakho akanamona. Kodwa kuba umzali wakho akanomona, akazombalana ayisuka, yekela lento, uyekela ukuphula nophula. Umzali athi hayi, athi ngoba thina obaba siyashesha. Mina ngithi Nkosi ngisize ngoba ngazi ukuthi ngavele ngi-act ngithini. Kaze nomvuka siyashesha. Hayi siyashesha ubaba. Yabo bakutha unyakhila. Ngalumnyango ngasanjani? Sizithi ixoxo lizoyibona lengaphathi uma kuyixoxo. Ngoba kube bekumuntu ngaphosini. Mama bazalwane. Onothando, obekezelayo, okhuthazayo, athi kodwa baba mhlawumbe kube yisiphosiso nje. Asiphinde simnikeze ithuba. Athi ibone wena. Sekusho phela abanye obaba nibona abathandekayo. Kodwa uma besibambisene bazalwane, umona ufuneka bazalwane sifuna ukuyibona lengane engcono. Ngoba sizofika isikhathi sokufa, asithi sikufike isikhathi sokufa, sekuhambe emhlabeni, yona ubusuyithathile wayibeka samuhle. Ngoba nyaka ayibona. Kuneyingane ezingaboni ukuthi isikhathi siyaphela, asiboni. Kubeka mama mntakazi. Alusigabazisa uthando bazalwane. Alusenjani uthando bazalwane. Uyazi kodwa kumnandi mina bengajabula uma ngabe umzali abengazigabizisa kakhulu nengane yakhe noma sekuthiwa iphendile athi kodwa ngizoma nayo ngizoyeseka. Kube siyazenzela singabazali. Ngabe vele ngizophakamani. Wozala khona futhi indodakazi wozala ndodakazi. Ingathi nini ngingathathana abantu bafowethu. Ungaze mfowethu. Nani bazalwane unothando. Ngifisa ukuthi manje uthi uphakamani Nkosi yami. Kungenzeka kahle. Manje akwenzeke bafowethu. Bafowethu.
Kodwa ningangivumela ukuthi nikwenze bafowethu. Nisekhona bathandekayo. Webazalwane. Bazalwane, I'm not playing and I'm not joking. La ngaphandle kuyabheka. Kunjani ngaphandle bazalwane? Kubi. Manje ke uma umzali ingane yakho ayikhangelile. Ungazofisa into ukuthi le ngane yami ingathathwa insizwa na. Manje insizwa ayibona ngibekele. Bafowethu, ake sizameni bafowethu. Sijabazise kakhulu ngokuyibona ingane zethu ziphumelela kahle. Nayizwa iValentine ukuthi njani bazalwane? Nayizwa iValentine bazalwane? iValentine ithi lo wena usufikile la kufanele ufike khona. Lo munye ngcono unawo. Awu Jesu. Kubeka mama. This is not proud. Alusikhukhumeze bazalwane. Uthando nje bazalwane, alusikhukhumeze. Uyabona bazalwane uma ngabe la ebandleni, kuthiwa siyakhandana, kuthiwa siyasupportana, siyalekelelana. Angeke uvume ukuthi umuntu mfowethu angabi nalutho wena unayo. Kodwa abantu abanotho kuyenzeka babe nesiphosiso bangambuleleki ukuthi uyazi mina njengoba nginotho nje ngani. Ake ngibuze, mama, zingakhi izathulo zenu lapha emakhaya? Alo mama, ngibuza mama baba, zingakhi izathulo zenu lapha emakhaya? Mangakhi amaphathi, mangakhi amanqapsi, mangakhi amateki, mangakhi amathoyithoyi. Hayi kahle ngani yamangabisi umzali. Isikhona bathandekayo. Bathandekayo. Uthando, the real love, the true love. Luthi umfowenu akabe ngcono kunawe. Luthi usisi wakhe akabe ukhona abantu osisi babo, abafowabo, ingane zamafowabo. Solo uzaba njalo noma ezakhe ingane seziphumelele. Akukhona yonke mfowethu ozakuyizama nje ukuthi manje kulendle mfowethu manje kwengcono kukhanye njengoba kukhanya ngani. Awuvela bambeleke kabe khona. Ngoba abantu banothando lokuzikhukhumeza. Azi umuntu ashaya isifuba athi yabona mnekami, yabona ingane zami, yabona this kuhle lokho kodwa zinjani zakamakhelwane? Ayikude zakamakhelwane zinjani? Bazalwane ake siphile the true gospel, the genuine gospel. Ingane ihlubule. Ngiyakwazi ukuhlubula bazalwane. Ihlubule. Ake khona yedwa nje unehlolo ukubona ukuthi yazi le ngane ihlubulile. Hayi kodwa umuntu akhetha ukuthi ngeValentine ahamba udla inandozi lapha kanti umuntu othatha le mali enandozi ngawusilekelela ingane naye. Asifanani ke bazalwane ngoba asazi ukuthi sahlushekelwa ngubani. Yes mama, qhubeka mama, sesiyangakhona ku. Aluhlazisa abanye uthando. Nikhona bazalwane? Alusinjani uthando bazalwane? Ihlazisana uthando. Uthando bazalwane aluhlazisana. Usukusho ukuthi uyithanda njani ingane yabantu? Uma ngabe uzoyishiya usuyikhulelisile, uzoyishiya usuyibulalisele njengani, uyishiye usethi ayikhokhe ngisisu, uyishiye uthi ayizikhunge, uyishiye uthi ayenze ukuthi uyithanda njani ngoba uthando aluhlazisani.
Sangithanda bazalwane. Awubuka namzalo la eceleni kwakho. Umzalo eceleni kwakho. Ugcoke njengawe. Ugcoke njengawe. Babumgaza akekho useceleni kwakho. Wona ngibabona. Nisekhona bathandakala. Angisho lutho ngishiya kini. Bazalwane uthando alimele kuvume ukuthi umfowenu yena angabukeki kangcono kunawe. Kodwa uthando luthi nami angithuthukise. uJesu bazalwane wehla amkhulu wabuya phansi wazihlisa ukuze sinasenze sibe ngcono. The last one, ma'am. Bese siyaqhubeka. Not self-seeking. Aluzifuneli okwalo. Ake ngicathanise ke bazalwane. Wozani ke ngathi zami. Woza kanjani? Woza zami. Wozani nje sisamfela wozani. Wozani kanjani? Le indodakazi yami le izalwa yini? Okay. Le izalwa ukhokho mtshali le izalwa ngomphusho manje. Amen. Okay. Lalela ngeke abenze njani bazalwane? Aluzifuneli ini? Uthando ke thina simpone lapho. Le ngane le yami ngoba ingeyama ngithi izobonakala yona ingcono kunalapho. Izobonakala njani yona? Kunaba. Futhi le ifunde ezikolweni eziphambili. Kumandla bazalwane ngithi. Futhi le idla amaqanda odwa ayidli isinkwa singenalo iqanda. Yayidla bhekonde. Bese uthi le idla uphuthu. Kamele ngidla uphuthu olunamasi. Nawo lamasi futhi asahlela amalanga. Kodwa ekhabo lengane le amasi khona lahlwa ngaphandle ajikjele. Kodwa lengane le yona idla nje imbazalwane uphuthu lamasi. Uthando lusifunela ini la? Okwala ngithi kami. Ngoba kube beluzifunela nabanye belizonaka nakho lengane lena ukuthi idla njani. Okay. Lena ke bafowethu izipizza nje. Yidla yini bafowethu? Ipizza. Udliwe ipizza la ekhaya, ipizza imalini ipizza? Okay, ipizza yale mo 200 angithi. But le pizza le kube bekuthiwa lo 200 bekakhonile ke kumele amsherishe nalo. Aphethe amsherishe nalo. Bekungaba njani? Bazalwane nisekhona? Is it a gospel leliphilwa la kule mndeni? Is it a gospel ivangeli leliphilwa la? Bazalwane impilo ithi lo dla kangcono akam-invite nalo bazokhona ukudla naye kangcono. Bam-invite nalo odlizambane kampondo. Nisekhona bazalwane? Because impilo izoba equal. Nalo am-invite nalo aphenza am-invite nalo angithi kami. Ukuze kuthi nalo mhlamba aba-invite na ekhaya kubo bakhona ukuza bazodla uphupho. Ayalingiva bazalwane. Uthando bazalwane aluzifunela ukwalo. Uthando bazalwane ukhathalela abanye. Impilo ithi sonke asibe ngcono. Ake ngibuze ke bazalwane. Iyuniform yalo yesikolo angamboleka yini lo? Isimo sithi vele sivuma ngithi. Because umzimba walo mudzala kunalo angithi. Angithi kani? Kodwa kuze lo sisabe ne uniform lekahle. Ufuneka
kube khona obonayo ukuthi akabe ne-uniform right nayo. Kodwa makangekho obonayo sokuthi uthando lusugubhela okwalo. Nayazi lento kuthiwa kunabantu abagubhela kwesabo. Kuthiwani? Basi gombela kwesabo angithi. Gombela kwesabo. I'm right? Yes, ugombela uma phumelele njena kunjani? Right. Maphumelele njena kunjani? Right. Maphumelele njena kunjani? Right. La ekhabo Jesu bazalwane. La ekhabo lenkosi uJesu bazalwane. Akusibo njani. Uthi mangiphumelela mina. Nalona akaphumelele. Angedlule mina. Makaphumelela lo mangasisi. Makaphumelela lo angisowedlulile bazalwane. Nalo akaphumelele ezenjani amedlule mina amedlule nalo aphe ngaphambili nikhona bazalwane makaphumelela lo nikhona bazalwane akamedlule mina amedlule lo aze ngaphambili nikhona bazalwane. That is the gospel. Alisho ukuthi njoba lo asasemuva lo ungcono kunalo kodwa lisho kwesekana nokusupport. Mahlale phasi kanjani? Bashale izandla bazalwane. Sengina bazalwane sithi uthando silwazi kanjena ke bazalwane. Nikhona bazalwane. Silazi kanjena. uJesu Kristu wanikela ngokuphila kwakhe ngenxa yethu. Nathi sifanele ukunikela ngokuphila kwethu ngenxa yabanye abazalwane bethu. John 3 verse 16. Not first, John 3 verse 16. This is the last one bazalwane ngidine manje. Oh, hallelujah. This is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for other brothers and sisters. I don't want to mention anybody la bazalwane. Angifuni ukubiza omunye ngibekise ngaye. Mhlambe kule nto ngifuna ukuyisho. Bazalwane, ukhona inofisa ukuthi abantwana umntwana noma oyedwa abe ngcono kunabakhe abantwana. Can you raise up your hand when you say that? Okay. Anti statement sithi mina ngifisa ukuthi abantwana babe ngcono kunami ngithi. Okay, angithi. Ukhona yini umzalo ongathi nabo abantwana bakhe ababona abaphumelele. Kodwa uyafisa ukubona nami umntwana omunye esikhonza naye aphumelele. Aphakamsisana. Khona ufisa ukubona omunye umntwana la ebandleni aphumelele. Kunjalo bazalwane. Let us start it ke bazalwane siqaleni ngesikwenze. Ikhona bazalwane. Uma ngabe ukwenza kwenze kakhulu kungakuthanda. Asifunde le verse 3. John 3 verse 16 bathandekayo. John 3 verse 16. Ngoba uNkulunkulu alithanda izwe kangaka nikhona bathandekayo. Wenza njani uNkulunkulu bazalwane? Ini. Uma lithanda izwe uNkulunkulu kwabiza senze njani? Funda ngamtshakazi. He gave his one and only son. One and his only son. Wasiyanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Nikhona bazalwane. Hey bafowethu, yebo mama. That whoever believes in him shall not perish. Uyazi ke uJesu unikela ngendodana yakhe, unikela ngomntwana wakhe, usinikela enomqobo. Ukuthi kuse kube yilo naloyo okholwa yiyo abenjani. Afi kodwa abenani bazalwane. But have eternal life. Abenophila okuphakade. Uma bazalwane sifuna ukubona ibandla lethu liya phambili. Asinakane. Senze njani bazalwane? Asithandane ngeqiniso. Nyalo nje sihamba siyokudla ngithi
Siyavunyana? Bazalwane nyalo siyaphi? Kuphi? Emakhaya ethu. Ayusho ukuthi labazalwane balapha kulela khaya labadlali. Awunayo isho angithi. Okwenza ukuthi ungabi nayo isho ukuthi asihambelana angithi kwesinye isikhathi. Hayi ngoba singahambelani khona bazalwane. Kodwa yingoba nje simo sithi masiphuma ngekhaya lami, ngiyodlala ingane zami, ngiyodlala umndeni wami. Kodwa uyazi umnandi ngokuphuma wazi ukuthi nakuloya mndeni loya ngiyazi khona abakudlala ukungcono. Njengoba nathi sidla. Uthando luka baba lunjengo lwa sasukuma sothola lubanzi luchu lwasekayi uthando luka